yami ngafa umzwa ngedwa lapha nekhaya anginamuntu ade njena wasemaplazini mbona ngokuphatha amabhejama eplastikini samkaka duhle mathona ngitho uthando salamadosi sebantwini awu sikiya kodwa mama wazwa muhle suka lalelani ebagibeni na into soke sayiphosa kancane ilimpopo safuna ukuthi siqale ngala etshwane sihambe sudali lapha ngiyabona inxeko mama fike ekhaya nazi izinto mama nazi izinto okay anginathi ngingajahi driver shaya itaxi singamjahi kokhisa uyawushaya kumsebenzi manje letha imali lodi wasugodla imali letha imali ngisafuna kubala imali u350 letha imali Hey, abanye banesibindi yare. Hayibo sesikhona inkinga ekhona noma mhlawumbe unombono. Hayibo mina ngiyazikhulumela nje wena abancindeka uhlangana laphi. Hayi cha ngiyalingwa ke nje namhlanje. Ngathi sizoba nenkinga nje kule taxi. Sizoba nenkinga nje. Cha sisi uyajwayela shem. Hello madam. Yes, I'm taxi inside. No, driver too much slowly. Yes, Zanini arrive. Hey webhuti siyofika sikhatsini asiya khona. Hey angazi phela senjengoba phela udriver athi mhlawumbe ufuna ukudlula eTshwane yabona akurelax nje kancane wehlisa umoya sofika kodwa. No madam, time not to know. Driver mobi girlfriend drop first. Then go see Zanini. No madam, me arrive fast. No slow. No, madam, you relax, me coming right now. Madam, open gates. Yeah, slow. Fast driver robot. No, madam. No, madam. Accident dead. Awu madoda hey usuyaphuma ke intombazane esandleni lento lokuyisho lapha akodwa madoda yekela ukukuthanda kwami isigiso sishayayo Wesisi siyacela ke manje ungabe usayibamba Nkosi yami phone kaMedem ngoba cha isingisi sakho cha akusona muso nje ukudlala ngamadlebe ethu wena hayi wefana yekela ubona yekela nje ubona mfowethu dlala ngamadlebe ethu lo muntu yekela uMadem aquitiza quitiza Madem awu slow fast accident drive samba mfowethu hayi asavena ukhamba ukubona Hey, ndinzaba kule bhasi. Hello madam. Wow, chomi. Buka sengithi phela uMadam. Umbane nje unethumela nginayo la bhasini chomi. Hey, yawazi wena. Yo. Ngiyacocela phela uyathi nawo phela masigibelele amazulu ukuthi kwenzakalani. Yebo phela lo moya bavele bamshela manje waqoma same time. Nawo kumazulu sebabona sidudla ke sebamdivorce phela. Sekumele akhokheke phela manje akasakhoni. Cha uyajwayela ke sisi. Ukhuluma ngami ngikuzwa. Cha ungiboni shem. Yazi ungijwayela kabi ntombazane. Hayi cha ungiboni uyangikhanyisa. Hayibo manje yini manje madam? Hayibo silenda. Baba chomsobuye sikhulume kodwa ngizokutshela yonke into senze nevideo ye-story time content stuff tonton lapho konke nje chomi. We content creator woza la ngicreate ngempama. Ungijwayela kabi wena. Yini manje ngikwazela nje yini? Lalela ke content. Angizuzwa ngawe ke la. Ngike ngizilume sesikuyobe kusho kona ukuthi ukukhuluma ngami. Ene ngizokufuna ngize ngikuthole. Uyajwayela wena. Hey mama yazi ezinye inkulumo angimele ukuthi imoto ihambe kumele ima ngikhuluma nawe uyazi ukuthi mama uyisudle pentshisi uyangichaza nje manje Ngiyawuhlalihanya. hayi nakho ke yini ngomuhle kanti ngikuthathe lapha ukukhuluma kahle isiZulu so ngihlalihanya uhlahlekhanya mfana chaza ukuthini ngihlalihanya lana uyakuzwa baba hayi sisi mama sithando sami mayifohloza ngicela please ngicela ukukhuluma isiZulu manje ngifike ngiyimi ngizizwane mina nami ukuthi hlalihanya kwashashe ngicela ngoba hlalihanya ngiyakuzwa isho njalo Akiri kyawujoyita. yabona ke wena mfana sondela ngaphambili ngoba nje nangu sisi manje seqaleleke manje uyangirejecta manje Ujoyita kuri kyawuhlalihanya. yabo futhi la sika khona ngeke sifike kuba khandwe kuyema manje ubhizinesi lesitufuzo uhamba uyema sihambe siyema
Nangu madam yakujahile. Cha phela kodwa ngimfana nawe lathi ibuke ngeke phela ngathatha kanjani nomuntu ebhize engihlelkhanya engireja. Wengireja emuva ke lokhu. Hayi mina ngazi into ureja no mhlawumbe Ahlale emuva yini? uyangilepha wenzani uyangireja. Hayi bhuti ekela kuphapha kunamuva la ngiyakhona. Nangoku ukhuluma ukuthi ukhuluma isizulu mama bamba sona ke ungireja nongihlelkhanya mama. Anisho ngikhuluma ama language la amabili bhuti kanti. Wayi uzowumuzi kababa. Asambeni. Uyangijwayela wena sisi. Hayi bobo seniyalo yini manje lapha emuva? Awani siphathe kahle lapha emuva. Hayibo wesisi kunganjani nje sihle sobabili la sibambane nje. Sivane emandleni. Sakhona ngeke manje. Kunini umcalile? Uyaphapha inkinga yakho sisi. Ungahleba ngami ngikhona ngila. Ngibambe. Bakubamba kube njani ngizokunyathela ntombazane. Ngizokutrapa mina. Yebo. Asiyeki. Hayike we driver angisehli nje edzanini change of plans namhlanje ngizokwehla nalo sesa kangazi you don't know me sisi you will get me today you really don't know Awukahle. Yini ngathi uqhoko ngala etaxini ake niyiphathe kahle. Ngizokhokha double emva kwalokho. Man nawe wena magezi empompini mana ake khanjweni madoda man solo business lesitulo siyoko sifike la kiwo khona. Yona mfana ubiza mina ngomagezi empopeni. Yabona wena usongiphuza inyongo mina. Ungizwa ngento abanje ngomshado kagogo wakho ngizosula ngawe phansi kanti mfana wehlanyani lo mfana. Hayi mfethu amancoko driver awu. Jokes. Mama nxa umnuka angena umngani wakho mina weswa. Angena umngani wakho. Mina I'm your boss man ngumlungu wakho. Into ayizelela mfana wami ukuthi uzohumusha umhumusha wena. Humusha man. Humusha. Langizomhumusha. Hawu kanti ibizo lakho ngumkhumushi. Hayi wena. Sis Blanket, ngilinge nje uzongijwayele kabi mina. Nakho ke usuxabana nomdebele wakho ubuzotsha umdebele ucosha amaphoint ngami. Sambeni. Igoda mama nawe indlela othule ngayo uyabona uchaza khona ukuthi wena mama uzoletha ukuthula lapha ekhaya. Ukubona mfana sawuxabana nawe ngiyakutshela. Ungacosha amaphoint ngami kumdebele mina. Hawu. Kwaphela ngimile ngizakhuluma nodala angikwazi driver ngikhuluma. Talking while driving is a mistake man cause traffic record. Oh, what mama? Ashuthi mama nje ubuthula ngaka uyobuletha nokuthula lapha ekhaya. Ngivela ngiyena umuntu okhuluma ngakho ngiyazithulela nje ngazi. Awayikho into leyo. Abantu lolambile nje ngiyakutshela. Nangoku Blanket lapha athi hayi njoba uthule nje ulambile. We blanket girl ungangijwayeli kami mina ngithi manje udriver uyayimisa le taxi siyabambana la ngaphandle. Ayona itaxi le i-wrestling le. Nangu uMakhendli lapha nentombi yakhe uBruce lapha nabo ubhangi madoda uMendi bro. Lalela ke mina mama vele uyabona ke ngiyathokoza manje ngikubona ukuthi cha uyayifika le ntombini manje we mama mangase ngiyimise ngomhlala taxi uzombhonya uBlackhead aba Phela ngadlala ama game phela mina. Awaphela thina sijahila ngini. Jahile thina abanye. Hayi. Blackhead mina ngiphethwe sisifuzo ukuthi ngiyochama. Driver yawona manje ufuna nje ukususa impi manje sambeni lapho. Yadlala sethukile. Awa. Ngiyambela futhi kusiwe ngeke. Hamba ubhosha. Ngeke ngafana ngiyamala. Mama umama wazi unyanya akekho umuntu ongayifuni number 2. Ipitishu. Ayawuma wena baba. Ngela uthi wonke umuntu aphuma madoda lafuneka ukuchama uyindula idula so ukuze la suku phela. Awukahle sisi nje kuphangisa ubone ukuthi ngisaphuma. Inkinga khona.
Awusuke wena ngazimele nje. Uyangiphusha? Ufuna ngenze. Wena ngikuthulele kakhulu lapha. Uphusha mina. Nje wena. Hey! Hey, kahleni phela sisini ke ngani? What drive? Hayi mina ngisanikhuzi ke nina niyehlule. Wena sesiya kahleni mani. What drive lapho? Awuyeke ukubona bayalo la. Kwasemi kahleni bosesi. Hawa ngisayingena ke mina. Lesudi yami yazingcole ngayithenga kakhulu kahle. Hayi ne. Awu. So niyobona udriver sibukana ngisayingene. Wedriver solo uqedi kahle. Weblanket yala. Uthi ubanga nambili. Awu yini uphela ngababa lona uthi Kanyaka mfana. Jamani, jamani. nambili mina. Wena wena uthi ngibona Khuluma sekhaya. Jamani, jamani. Imoto. Mara, angidla amakhwafa. Lolu phutha lo mama rank man. Ya. Awuna tissue. Awu. Usacinga tissue ukhona utshani. Asibhadala ngiyani. Rosh, ngiyethela ukutwapha lapha. Bas. Hayibo. Usule nini wasula ngani? Mfana. Ufuna nani? Ngoba ngifuna ukusinukusela manje eTexini. Ufuna nani? Kade ngiqhama lapha sana. Pho manje wena mfana kanti wena wiliphi wena? Wiliphi wena? Wena mfana ngiyayikhulula la uyangipaphala? Ngiyakubona nami kade ngiqhama lapha bese ngidlula la ngithola ubhizi Porsche. It's not like I was following you. Hayi mfana ngisakuthembi. Wena mfana uyisinima kanjani wena? Udlalela lephi iqembu? Uyikhezi noma uyiPirate? Ushanga kuphi? Ngoba kumanje ngiyayikhulula la uzongibheka. Ubhizi uyangipopela la, uyangipopela nalapha emotweni lapha. Emotweni ngibhizi ngishela zonke into lapha ngiyawumyeka ublanket lo ngithi uzomshela cha ngiyakuzwa emphoxa Phela blanket phela kusiyi type yami blanket. Lena ngisebenza ngama type angifani na ukuthi yonke intombi eqhamukayo ngiyasoma yonke intombi ngiyasoma sami. Hayi baba mfana cacisi ngeke ngixwaye mfana isho ukuthi no wena uthanda lesi noma uthanda lesi ukuze ngazi bona ukuthi ngiyakhululeka manginawo noma ngilala ngivulile Ngoba nginsizwe ngibona mfethu nginsizwe imoto. iphi intombi ke iphi intombi na intombi No intombi. In fact mina mfethu it's ama yellow ball with mashambu. Yes. Asama. hayi mfana mangigqibela into Driver. ya Wena manje usinukela kwenzakalani ngaleni? awubayalo nkosi asamba mfana